Mlaleli sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lesikhombisa kusihlwa lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela alikho lishona ngena indaba zalo ake sibheke nazo ezinohlonze. The United Democratic Movement has been in the vanguard of calling for GNU and coalition akin economic codesa for ages. UDM sibe iqembu lokugcina seliyingxenye yohulumeni wobumbano. Leli qembu limemezele isinqumo salo ngemva komhlangano obuholi balo namhlanje. Ukhomishana we-IEC uDokotela uNomsamasuku sededelwe ngebheyili eyinkulungwane ezingama-20 zamarandi enkantolo yamacala obugebengu bezemali ehlele enkantolo yamanje yasePalm Ridge eMpumalanga Randi. Njengamanje iqembu lesizwe lekhilikithi iProteas libhekene neNgilandi emidlalweni omqhudelano wendebe yomhlaba ye-T20 oqhubekayo eMelika naseWest Indies. United Democratic Movement isithathe isinqumo sokungena emaqenjini asePhalamende azokwakha ndawonye uhulumeni obumbano emva kokuvumelana nohlaka okuyilo oluhola lohulumeni obumbano. Sesiya ngokwenyuka ngamandla isibalo samaqembu asejikile athatha isinyathelo sokuzihlanganisa nokuba yimbumba yamaqembu kuhulumeni wobumbano iGovernment of National Unity. Iqembu lakamumva lisanda kumemezela ukuthi liyangena kuhulumeni weGNU UDM. Now that there is a speaker, there is a president, we are ready to interpret the decision of the voters, being that let the power be shared among political parties. And the agreement which was signed by DA and ANC and IFP, that is between ANC and those parties. We are still yet to develop a proper agreement and rules and regulations. UDM ilandele eduzane iqembu iFreedom Front Plus nayo ethathe isinqumo sokugibela lenqola yohulumeni wobumbano emva kokufinyelela esivumelwaneni neANC. Uphiko lwentshalo ANC seliqhamuke nesincomo esibhekiswe kuwona onke amaqembu azongena kuhulumeni weGNU ngokuthi kufanele aqinisekise ukuthi azobhekelela kakhulu ukujujwa kwentsha einhlakeni ezifanelekile kuhulumeni uma sekwabelwana ngamandla kuhulumeni. We're calling upon the political parties that will be joining the government of national unity that they must give younger people more responsibilities to play in this, because I know the ANC will do that. The ANC cares about the youth. The ANC always cares about women representation, cares about youth representation, and we're calling upon the political parties that will be joining the GNU to do the same. But there's no time to wait. The youth is ready to take over. We're not going to postpone anything anymore. Manje sekulindwe umengameli wezwe uCyril Ramaphosa maqondana ukuthi uzolimemezela nini icabinet lakhe elisha lo ngqongqoshe elizokhandwa isixaxa samaqembu ayingxenye kuGNU. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kulindele ukuba memezela icabinet lakhe elisha maduze ngemva kokubamba ke umhlangano nabaholi bamaqembu ayingxenye yohulumeni obumbano ukuzokabanzi ngalolu daba sinomhlelo wendaba zombusazwe lapha eSABC umzwandile Mbeje. Shandi sikubingelele sikwamukele indabeni zakusihlwa nje. Sikwamukela sibingelela abalaleli. Umengameli wehlangene namaqembu amabili namhlanje ingabe yini esingakulindela mhlambe ku cabinet lakhe ke elisha? Uzokhumbula phela ukuthi njengoba esegcotshiwe umongameli esengumongameli ophelele kumele ke ukuthi ke eqoke icabinet lakhe, kodwa ngoba phela icabinet lakhe akuzuba icabinet leqembu elilodwa umongameli ke uMatasa ubamba izingxoxo nalawo maqembu ke abalekile. Siyazi ukuthi amaqembu njengo DA IFP uyaqhubeka nokuthi ke exoxisane nabo, futhi siyabona nanokuthi ke namanye amaqembu ayasondela aya ngokungena. Uzokhumbula phela ukuthi kwenzeka lokhu nje ngoba kwathi mangabe kuphela ukhetho akwabikho iqembu eliphumelela libe lodwa nje. Iqembu ke lathola amavoti amaningi kodwa ke alanga kwazi ukuthi libuse kwaba yiyo ANC. Yabe ke sithatha isinqumo sokuthi ke ukuze ikwazi ukuthi ke iqhubeke nokubusa izwe imeme wonke umuntu ukuthi ke ehlangane. Yingakho ke manje bebonisana ukuze ke mangabe sekuthatha isinqumo sokuthi kukhandwe icabinet kuzobe kuvunyelwane ngani.
Shand, njengoba isibalo samaqembu ke abayingxenye ye-GNU silokhu sinyuka, ingabe umengameli uzokwazi yini ukuthi abe izikhundla kuwonke lamaqembu? Uzokhumbula phela ukuthi ke kuyinto vele iANC eyathi mangabe iqeda umhlangano wawo wesigungu esiphezulu yathi ke cha sizofuna uhlaka kumbe isigceme lapho ke wonke umuntu azoba neqhaza khona. Akukuzukuba inkinga phela ukuthi ke abantu bebe ingxenye ngoba akusho ukuthi nje ngoba bonke mhlambe ke bezoba ingxenye kahulumeni wobumbano bazonikwa izikhundla bonke kumbe izikhundla ezifanayo ngoba phela sikhuluma ngecabinet. Uma sikhuluma ngecabinet ke sikhuluma ngongqongqoshe kodwa ke kubuye kuthiwe khona lokuthiwa ngesilungu executive ukufaka ngisho namaphini ongqongqoshe. Kusho ukuthi ke ngempela angeke kube inkinga yokuthi ke abantu abafisa ukubamba iqhaza ekutheni ke ukuvuselela lelizwe ke benikwe izikhundla futhi ke ngekugcine kuyicabinet kuphela nase parliament bakhona usihlalo bama committee athize. Kuningi nje abangakwazi ukuthi benike khona njengamaqhaza abangawabamba ukuze bekwazi ukuthi besize ukuthi izwe livuselelwe. Siyabonga kakhulu Shando. Sibonga kakhulu. Loyo ke bekumzalile Mbetshe umhlelo indaba zombusazi SABC. Inkantolo yezokhetho ikhiphe imiyalelo esicelweni seqembu elisanda kusungulwa iMK somzamo ukuthi ichithwe ukhetho likazwelonke obelungise ebisingethwe ngenyanga edlule. Le miyalelo iza ngomva kokuthi MK ifaka amaphepha ifuna ukuba inkantolo ikhiphe isinqumo esizochitha ukhetho longenyanga edlule nokuthi ke iyalela umengameli ukuba phakamise ukuthi kubanjwe ukhetho likazwelonke kabusha. Le nkantolo ekhethekile inikeze ababandakanyekayo ke kuleli cala umnqamla juqo ngolesibili olizayo ukuthi balethe incwadi ezifungelwe zokuziphendulela. Ummangalo kuyi-MK uzoba nesikhathi kuze kubeke uLwesine ukuthi akwazi ukuthumela inkantolo ezakhe izimpendulo. Inkantolo iphinde yathi inalo igunya lokunquma kulolu daba isebenzisa amaphepha ethunyelelwe ke wona ngaphandle kokuthi ababandakanyekayo baze bafike siqu sabo enkantolo. Ukhomishani IEC uDokotela Nomsamasuku sededelwe ngebheyile enkulungwane ezingama-20 zamarandi enkantolo yamacala ubugebengu bezemali ehlele enkantolo yeMantshi yasePalm Ridge eMpumalanga Randi. Ithimba lamaHawks libophe uMasuku noneminyaka engama-62 namhlanje kuseni ngensolo zokukhwabanisa okubalelwa esigidini nezenkulungwane ke engama-200 zamarandi. Lezi insolo zisuka esikhathini lapha esebenzela iStandard Bank ehola uhlelo Adopted School Trust kusola ukuthi wayehlinzeka ngemfundaze kubangani namalungu omndeni wakhe ngaphansi kwalolu hlelo wazithathela nenye imali ngaphandle kwemvume yekomidi lalesi sikhwama. Icala lakhe ke lihlehliselwe uMandulo Nonyaka. Umkhandlu dolobha iGoli kanye nenkampani ehlinzeka ngogesi kuleli dolobha iCity Power sebedlulise isinqumo senkantolo ephakeme yaseGoli sokuthi le nkampani ikhokheli Eskom isamba semali engu-1 billion wamarandi. iEskom yanikela enkantolo ngenyanga edlule ifuna ukubuyisa imali eyikweletwa ke iCity Power kusukela ngomfumfu nyakenye. The City of Johannesburg and City Power have noted the recent court judgment in favor of Eskom regarding the payment dispute between the two parties. The City and City Power believe that the critical aspects of the evidence were not fully considered by the court in reaching its conclusion. While we accept and respect the court's decision, the City reserves the right to basically appeal this ruling. It should be highlighted that despite City Power's efforts to engage in mediation and exhaust all intergovernmental relations dispute resolution processes to basically resolve this matter, Eskom decided to bypass these avenues and rushed to court to seek a resolution. It is equally crucial to highlight that Eskom currently owes City Power a substantial amount of 3.4 billion rands, underscoring the complexity of the dispute and the necessity for a comprehensive and fair resolution process. Mbukeli sithatha iqu eyitolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. The Department of Health has received the first batch of Mpox-specific treatment for patients who experience severe health complications. Umnyango wezempilo uthi sekuphinde kwatholakala abantu abayisithupha abanegciwane elithathela nayo Mpox kuleli kanti ikholele ekutheni kwenyuka isibalo sabantu asebethelelekile safinyelela kwabayi-13.
Bukile sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi iUDM sibe iqembu lokugcina eseliyingxenye yohulumeni obumbano leli iqembu ke limemezele isinqumo salo ngemva komhlangano obuholi balo namhlanje. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba sikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Abanye abantu eLimpopo bathi bakubheke ngabomvu kumenyezela kweCabinet elisha. Umengameli uCyril Ramaphosa kulindele ukuba memezele ithimba lakhe lo ngqongqoshe Maduze. ICabinet elisha kulindeleke ukuthi licishe lifane kancane nelanga uhulumeni wobumbano wango-1994. Kulelo cabinet kwabonakala phakathi kwabanye abantu loyo owabe engumengameli wohulumeni wobandlululo uFW de Klerk ethola isikhundla sokuba yiphini likamengameli. Enkulumweni yakhe yokugcotshwa umengameli Ramaphosa ugcizelele ukuthi imiphumela yokhetho lwakulonyaka itshengise ukungagculiseki kwezakhamuzi ngendlela uhulumeni osebenze ngayo. Uphinde wagcizelela nokuthi abavoti banikeze abaholi ithuba lokulungisa lokho abangakwenzanga kahle. Amanye amalungu omphakathi akholwa ukuthi uhulumeni wobumbano ungayisa lelizwe endaweni ethe ukuba ngcono. Ngicabanga ukuthi sizobona uhulumeni owenza kangcono ngoba lo hulumeni uzohlanganisa abaholi bamaqembu ahlukene. Kafushane uthi nginethemba angifuni uqamba amanga kubukeka sengathi izinto zizoguquka. Cabanga ukuthi kuzoba ngconywana manje ngoba sekuyabaphoqa ukuthi besebenzele abantu hayi izisu zabo. Umhlaziyi wezombusazwe Enoch Maponya uthi njengoba izimakethe zikhombise ukusimama kulandela ukufungiswa kwamalunga eParliament elisha ngesonto ledlulo lokho kuyizinkomba zekusasa eliqhakazile. The economy is going to stabilize. In fact, since last Friday, when Parliament was constituted, the value of the rand started stabilizing. So the appointment of cabinet will definitely strengthen the rand further. But on the other hand, we have got the challenge of the president having to include all the current 7 political parties that are in the government of national unity itself. It's not an easy task to constitute that cabinet. Umengameli Ramaphosa kukholakala ukuthi usaxoxisana nezinye izinhlaka ezithintekayo ngaphambi kokuba amemezele iCabinet elisha. Undunankulu wase-Eastern Cape Oscar Mabuyane uthi amalunge engameleke iminyango ehlukene kulesi sifundazwe Eastern Cape kufanele abeke eqhulwini ukuhlinzeka izidingo okwantuleka kwamathuba omsebenzi kanye nokunye okukhungetha umphakathi. Le komiti yenkulu baphathiswa inesithandathu samanina elinye lazo liselicha liza kukhokela isebe lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko. Umabuyane ukwadibanise isebe lozinziso loluntu kwakunye nesebe lemisebenzi yoluntu elizakhokelwa ngumphathiswa uSiphokazi Manilo City. Umabuyane uthi abaphathiswa kulindeleke ukuba bakhe bomeleze ukholo lwabantu kurhulumente wephondo. Umyalezo wethu umunye qha into masingahambe sidlala sithunyiwe. Wonke umuntu onikwe uxanduva makakhulele uxanduva. Sawulala siguqe ngamadolo besitshilo sinoxanduva olukhulu kweliphondo lokuluyisana nemeko yentswelo ngqesho imeko yenhlupheko indlala sinazo iziseko zokukhulisa uqoqosho kweliphondo. Inkulu baphathiswa ithe isebe lezemfundo lelinye lamasebe adinga ingqwalasela kwaye lisebe lithi ingxaki zalo ezinkulu kunokuba zikhangeleka. It's not just about numbers, it's a governance issue. Governance issue in the sense that you'll remember that Department of Transport approves routes, appoint contractors, service providers, terminate them when they don't perform. Ukanti umphathiswa wesebe lezempilo Sanda Kutyunjwa uthi uzimisela ukusebenza ngokuzinikela kumba wokufikeleleka kwenkonzo zelisebe kubantu kwindawo ngendawo bakuzo. Siyalazi ke balisebe linengxaki kakhulu uba uthetha ngezakhiwo esingenazo inkonzo zethu ezinga abantu abaninzi abangekho happy ngazo. Abaphathiswa kulindeleke ukuba bangene kwiofisi zabo baqalise imisebenzi yabo kungekudala. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze-SABC disebhisho kwiphondo leMpuma Koloni. Umnyango wezempilo uthi sekuphinde kwatholakala abantu abayisithupha abanegciwane elithathela naye mpox kuleli kanti ke kuholele ekutheni kwenyuke nesibalo sabantu asebethelelekile safinyelela kwabayi13 kubalwa izifundazwe ezintathu KwaZulu-Natal, eGauteng nase-Western Cape. Umnyango wezempilo uthi bonke abatheleleke ngalesi sifo bathola ukwelashwa.
The Department of Health has received the first batch of Mpox-specific treatment for patients who experience severe health complications as a result of Mpox disease. The process to secure more treatment, including vaccine, is underway in case the need arises. However, all mild cases will continue to be managed with supportive treatment currently used to manage complications like fever, pneumonia, and skin infections. Therefore, the department urges all people, regardless of age, gender, sexual orientation, with suspected Mpox symptoms or who had physical contact with known cases to present themselves at the nearest health facility. Ziyajikiswa iziguli emtholampilo iMthimba esifundazweni iMpumalanga. Lokhu ke kuze emva kokuthi ihlaselwe abahlengikazi. Inyunyana ezisebenzi nehawu isihoxise amalunga ayo kulomtholampilo njengoba ikhala ngezokuphepha nje. Kusola ukuthi izigebengu ebezihlomile zifike zaphuca abahlengikazi izinto zabo okubala nomakhala ekhukhwini kuzo. Inhlelo zokuqinisekisa ukuthi uvikelekile umtholampilo ziyaqhubeka. Umtholampilo iMthimba yisona sikhungo sezempilo esihlaselwe kamuva esifundazweni. Amasangawo lomtholampilo asavaliwe neguli ziyajikiswa. Akusukokuqala ingenelwa ikliniki. So bogogo bayajika bobake besikali bayajika kunemali abathola ama treatment ngesikhathi bayajika. Lendo simphakathi izibisa buhlungu. I just came from home to the clinic. I'm very disappointed that the clinic is closed. They say the clinic is closed due to the incident that happened, I think, last week. Cishe zingamashumi amabili nantathu imonto kanye nemtholampilo embile ngomahamba nendlwana okusola ukuthi kuntshontshiwe kungenze impilo esifundazweni ezinyangeni eziyisithupha ezedlule. Yeah, well, as the Mpumalanga Department of Health, we are saddened about the incident that happened at Mthimba Clinic. It was very unfortunate where the staff had to endure thieves that came in and stole about 7 cell phones, some from the security guards, from the patients, from the staff. Well, the issue of security is quite a concern. Kwemini imphakathi ephazamisekile ngokuvalwa kwalomtholampilo inehawu nezikhulu zomnyango wezempilo kulindeleke ukuthi behlangane ngomsombuluko ngenhloso yokudingida udaba lokuvalwa kwawo lomtholampilo. Inkantolo ephakeme yasePitoli iqhubekile nokulalela ubufakazi obethulwa isiphathimandla esivela enkampanini yomakhala ekhukhwini Vodacom uPinky Vitalingham njengoba uVitalingham ebeke ngokusobala ukuthi umakhala ekhukhwini omsolwa wesithathu umthobisi Mncube ukhomba ukuthi wawudonse phosphorus ngosuku lesigameko. Isiphathimandla saseVodacom uPinky Vitalingham uthi umakhala ekhukhwini womsolwa wesithathu ukhomba ukuthi wawuqhele ngamakhilomitha angu-2.6 nasendaweni yesigameko. Umncube usamile kwelokuthi akakaza abe kule ndawo ngosuku lwesigameko sokubulawa kwaSenzomeyiwa mhla zingama-26 kuMfumfu ngo-2014. Just another point on Phosphorus West. I did assume that it could be a sector, but going back to this data, please remember that we have 2014 data. This is what we see currently. It could be that the Phosphorus West could be decommissioned because we have Phosphorus Square and Phosphorus in the same vicinity. Uphinde watshela inkantolo ukuthi umakhala ekhukhwini kaMncube wawungamile endaweni eyodwa. Looking at the different towers that were picked up, this device traveled from one area to another. Icala lizobuyela enkantolo mhla zingama-22 kuNtulikazi. Amaphoyisa esifundazweni Limpopo aphenya ke icala lokubulala ngokungenhloso kulandela ukuthi umculo hip hop uLihlono loChauke ebandakanyeke engozini yemoto edluleke nomphefumulo wendodakazi yakhe eneminyaka eyishagalombili ubudala eyenzeke emgwaqweni R37 ngaphandle nje kwasePulukwane Limpopo emasontweni amabili edlule. Isilomo somculi we-hip hop uLihlono loChauke wabandakanyeka engozini yemoto enyantisa igazi esuka ePulukwane elibangise idilini lomculo nomndeni wakhe eLibuwa Khomo. Kubikwa ukuthi imoto ababehamba ngayo yashayisana neloli ngeshwa ke indodakazi yakhe uNthatile washonela endaweni yesigameko. Umndeni kaChauke ukuthola kulukhuni okwamukela isimo.
Kafushane uthi basashaqekile bewumndeni ngokwedlula emhlabeni kukaNthati kwazise bebesalindele lukhulu kuye. Inhlangano yabaculi ithi izoqhubeka nokweseka uChauke kanye nomndeni wakhe. Shebe lost his beautiful daughter, so it's very heartbreaking. So, but as the industry, we are going to support the family. Even tomorrow will be at the funeral. Kusenjalo luyaqhubeka uphenyo malungana nembangela yengozi. What we know that the police have opened is that the police have opened a case here, culpable homicide, which is standard when we get to an accident scene. I checked with them this morning for progress, and they indicated that they are still busy with investigations. And of course, once they are able to make some of the details public, they'll do so. Umndeni kaChauke nokho uthi uyelulama esibhedlela. Indodakazi yakhe uNthatile iphangalele engozini izofihlwa kusasa eLebowa Homo ezone 1. Bukeli umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Bukeli sizibeka lapha ke besiphathele zona kusihlwa nje kusasa bakhonoza kwethu nezindaba zesixhosa yeko sokhelela lenkosazane uManzuza umshazi kaNoshada kaMaqhoboza kuze kube ngokuzayo sale kahle.